December 2023, Somnandi Maskandi Fest. Amaphupho athola kamnandi e-stage, amagidango angishayela ihlobo, engasambeki nakungibheki. 23 December 2023, Somnandi Maskandi Fest. Amaphupho athola kamnandi e-stage, amagidango angishayela ihlobo, engasambeki nakungibheki. 23 December 2023, Somnandi Maskandi Fest. Amaphupho amagidango angishayela ihlobo, engasambeki nakungibheka. Ngathi ngiyambingelela, ngathi ngiyambingelela, wangibuka ngesolinyana esemotweni ethwala imali. Ngathi ngiyambingelela, ngathi ngiyambingelela, wangibuka ngesolinyana esemotweni ethwala imali. Ngathi ngiyambingelela, ngathi ngiyambingelela, wangibuka ngesolinyana esemotweni ethwala imali, wangibuka ngesolinyana. Sanibonani, uGadla wakaNxumalo entabeni zasehlobo, yena umafikazi ushaya lo intombi yalifihla ibhayibi ingamazi ukuthi izofika umagqama lo njengelanga. Ngiyakhuleka kini nonke balandeli bomculo kaMaskandi, nina enithanda umculo. UGadla ubuyile ne-CD entsha. Ngicabanga ukuthi njengoba ingoma ziwu-14, ingoma nengoma inomyalezo, noma ke ngithe ukuthinta ey'mpendulweni phela incwadi engangibhalelwe zona, kufanele ukuthi uma uyinsizwa uyiphendule incwadi. Abanye bathi wayemaliberisilo. Abanye bathi wayemakuntenganelo. Abanye bathi wayemakuntenganelo. Abanye bathi wayemakomrozalo. Hey, wemfana wenzani? Wemfana usushela inkehlisa abantu, kodwa wena emncane nje. Awubheke nje intombi emhlangene. Hey, intombi sinjani na? Isivuke kuseni songimemeza. Hey, sabele ngizothula. Kodwa ngayiphosa ngamafutha emvubu, ngamafutha emvubu, eyaphumuka wakhaluni, ayilwanga, ayilwanga. Intombi enhle kangaka, intombi enhle kangaka, intombi enhle kangaka, intombi enhle kangaka, awa makefane, aya makefane, amakefane mfana, aya makefane mfana, intombi enhle kangaka, amakefane, intombi enhle kangaka, amakefane, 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 akhalisa abafana, akhalisa abantu. Thina-ke sazi ukuthi la kwamaskandi thina kuyancwekwa lokhu kwabalandeli, ukuthi gcine sekuthukwana, abalandeli begcine sebethuka serious abaculi. Thina kodwa sibe sazi ukuthi ngapha thina singabaculi siyancweka. Kubi-ke lokho, ngeke size sikujabulele. Ningasho khona ukuthi kuyapromotha, kodwa. Indlela esekwenzeka ngayo ayisenaso isibusiso ngoba sekunaba nabalandeli abadicilela phansi umculo wabanye abaculi. Sisonke nje, akekho ongcono, akekho omuhle, akekho omubi, kodwa nje lento yokuthi kudicilelwe umsebenzi wabaculi phansi kuyinto embi ngendlela esimangaliso. Kodwa-ke nansi-ke i-CD kaGadla ney'ngoma eziwu-14, ake niyilalele nizwe ukuthi kushawe kahle kanjani, umculo ubekwe kanjani. Ziningi ingoma khona, uSiviya kwaMpumelelo, khona kuthiwa unabangani abawu-7, kodwa eyi, sekunenkinga kulabo bangani bakho. Ziningi ingoma, nizozizwa nilalele. Besenzwa njani wemfoka Xulu? Awungikhipheli shingangibone, awuzi wemntwana ufunda kwamandlakazi, ungikhipheli shingangibone, awuzi wemase wemfoka Mhlongondini, awungikhipheli shingangibone, awuzi weJesu omncane wemfoka Mdlalo, awungikhipheli shingangibone, awuzi wezinginike wemfoka Zondi, awungikhipheli shingangibone, osuthu wensimbi mthetho abahlangeza, awungikhipheli shingangibone, awuzi wemankokoshe wemfoka makhoba kwamaphumulo, awungikhipheli shinga wethukhwali wemfoka ngqokwemthonjane, awungikhipheli shinga wemayila wemfoka kwanya, awungikhipheli shinga uphinde wemonika wemfoka Thelezi emahlabathini, awungikhipheli shinga wegobisizwe mfoka amakhanya, awungikhipheli shinga embumbulu wemfoka ngco tapenhlasuka, awungikhipheli shinga ngibone, awuzi wehlekesa wemfoka shanga kwelakithi enkanini, awukhiphi shinga, awuzi wemkhalambazi wemfoka qam, awungikhipheli shinga mangithi, awuzi wepompini wemfoka Mdlalosi, awungikhipheli shinga. Ubomvu lonkashi, ubomvu umsuthu, sigubhu soba, sigubhu somthakathi, utshalela ibushelelezi elishelelisa amadoda, usibamba nakuzana kuyo le abayisabayo okuthiwa akayithintwa indlonde nopha bekhanda kanyanda.